Awumele ufake uziyamlandela wena. Why ungabadlisa othando? Sister. Ungabadlisa othando bakho. Sister. Ungabadlisa. Awuthi she's khona sengane sister musukhumula. Sister musukhuluma. Miyeke woza sister. Ungabadlisa othando bakho. Thatha isikhwama. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Della Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers, abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Hayi asibakhiphe egate labade bemile waza. Ngeke lo mtshithoze awuzama ukubaleka sibalande ngo. Lengakathi. Hey. Zalo. So, My brother, come on. kwenze njani? Ungadini kazi lami igama lami ngoKing Ginger. Mfethu kwenze njani? Manje siyaboshwa la. No. Lo skipper ko TV. Hayi khulileke. Ithi ngichaza mina igama lami ngoKing Ginger futhi wena bani igama? Onke ubani. Onke. Usisina? Ngithobile. Uthobile. Oh, onke nesithobile. No man, onke ngicela nje ukunibuza a few questions. Kahle thina siyaleza anti grounding. Leli ground ekuthiwa ingwenya sport complex. Oh. Yeah, siphuthuma khona. My brother, are you guys dating wena nosisi? Yeah, siyajola indaba. Oh, nice one. Ungathi nje uyithandayo ngesister? Awu, umuntu wami kanti kumele ngize ngichaze thina engiyithandayo ngomuntu wami. Ufuna ukumthanda. Hayi lutho. Senzele ukuthi nabantu ababukayo ba-understand ukuthi othandweni phathwana kanjani. Cha, umuntu wami nje onesineke ongicabangelayo siyaphilisana mina naye nje. Umuntu okwazi ukuba khona kuwo konke engidlula kuwo. Sure. Wena sister ungathi uyithandayo ngobhuti? Ngithanda konke ngaye. Uyangihlonipha. Akaze noma ngabe sinephutha kangakanani akangibambeli amaqhubu. Seyikhuluma nje into idlule. So Yeah, umuntu right ne. Yeah, umuntu right. Ungathi mhlambe mangase ngikalele ngithi in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani? 90%. Ne? Ngaphela Indoda inayo ama mistakes wayo. Indoda hayi ohlezi kwindoda phela. Wena usithemba kangakanani? 100% mina. Ukhona nomunye umuntu mhlawumbe ohleka naye ngaphandle kabhuti? Ayekho uyena. Uyena kuphela. Ikhona nenye into ofuna ukuyixolisela mhlawumbe kubhuti yake yenzeka wangalithola ithuba lokuyixolisela ngifuna ukukunika ithuba ukuthi uxolise. Mina every time nginephutha ngiyaxolisa. Uyazi naye. Ngiyakwazi ukuzehlisa ngixolisa. Hayi. Ne? Ungenza njani manje uthola ukuthi ubhuti uyakufebela? Ngamiyeka. Ubani? Cha umbuzo ngibuza ukuthi angenza njani hayi ukuthi kunjalo. Oh. Wena mfethu in a scale of 100 ungathi umthemba kangakanani usisi? Hayi umngami lo. Ne? Hayi. Hawu nje. Wena usithemba kangakanani? Angiyazithemba futhi uyangibona nje ngathi ngiyayithemba kamama. Ngiyayithemba. Uyayithemba? Hawu kahle. Umuntu oyithembayo ubonakala ngani? Ukuyithemba phela unokubonana kumuntu wakhe ukuthi uyayithemba. Uyayithemba. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle sisi? Hayi angekho futhi. Konke ofisa uyixolisela? Singixoliselani mama. Angenza ngalutho. Izolo angenza ngalutho. Akazi unze ukuthi. Oh nokwenza izinto. Hayi cha phela nginobuye kanti phela siyathinta thina amanzi la. Manje nginobuye. Anokukulahlisa ina amanzi futhi. Ngakhumbulo. Buyakhohlwa ne? Manje Ngitshelwe yimi. Hayi. Kodwa akukho. Okay. Ungenza njani mase uthola ukuthi usisi kunomuntu omthintayo? Usho ukuthi komele ngisale sengimthintayo kwasayena. Lo muntu. Lo muntu lo. Ngiyoqala ngalo muntu lo. Umthinte nawe. Yeah, ithintana impela. Wena ubumthinta hlobo lini ngoba yena mhlawumbe ubethinta my sister ngohlobo lophondo? Hayi ke ngoba ngiphethe olunye olucijileko uphondo. Olucijako. Nawe mjoja ngophondo obuliphethe? Kopha umgazi mfowethu. Kopha umgazi phela. Yayithanda impwena. Ukuphi ekhaya kha? Akaya mfowethu kwamasho. Kwamasho. Kuphi nomasho? Kwaphi? Oh, eParadise. Paradise. eParadise yeah. No ngiyakubona kaphi bengikhona kamasho bengise Princess Magogo last month. Yeah, kaSlama. Baba wami. Cha sesiwami ngiyalijabulela uthando leni. Beniphuthuma phi ngiyabona ubhuti ukhi gate. Siyaphakathi town.
Nayikhipha. Yayisocosha kwasendlini. Asendlini. No, ithi nginganibambezeli. Hi guys, it's Mr. Lee from CMTV. Today I want to show you something I've been using late, Pocket Broker. It is simple, fast and honestly fun to use if you are into trading and crypto. First thing, registration is super easy. Just create your account and make sure you use my promo code CMTV SA6 for bonus on your account. What I like is that they got over 130 assets, crypto, stocks, indies, currency pairs, everything in one place. They also have features like social trading, signals, indicators, and even a community where traders share advice. Right now, I'm opening a real trade on my phone. You can see my hands on screen. There we go. Successful trade. That's why I like this platform. It's quick and easy to use. Another cool thing is crypto deposits and withdrawals. You can withdraw using crypto with no commission fees, which make things really convenient. And don't forget Pocket Friends referral program. Invite your friends. Both of you can get bonuses when they start trading. So if you wanna check it out, hit the link in the description, register on Pocket Broker and use my promo code CMTVSA6. That's why yenza nganipha ulifting masiqeda ngapha sit down. Akunankinga. Yeah, for sure. My brother kunento esiyenzayo la kuthiwa i-loyalty test. I-loyalty test ithwebha isishintshana ngamafoni. Wena bhuti unika umamazi ifoni yakho uthi ayi-check ku WhatsApp, ku Facebook makuthi unawo, Instagram makuthi unawo, o Twitter makuthi unabo nawe sister ukuze nibone ukuthi ngempela niyathembana yini ngalento enishoyo njengoba usho wena ukuthi amthemba nje. Oh, ayish. Mina nginankinga esayidini lami. Vela Bathi anginayo Facebook namanye ama-social media. Ngine-WhatsApp kuphela. Oh, hayi ku-right, ku-right. Right, woza ngapha wena sisi. Woza ngapha sisi, woza ngapha sisi kumina. Woza ngapha. Una WhatsApp. Yawu busachaza phela ngiphi ifoni. Busachaza ngo WhatsApp. Uthi una WhatsApp khuluma mfethu. WhatsApp anginadata. Hayi letha so hotspot. Yabona. Letha. Awu. Ya awe uvule hotspot lapha. King Ginger Cream Dala Cream intwana seking indlovu bafethu. Vula ifoni yakho. A hotspot. Mfakele nepin. Vula. Soqala ifoni yakho. Na ithi ngiyibambe kancane ufuna uphendule. Hayi. Ihlala kuwe lapho. Wasuphuthuma manje yini? Ngifuna uphendula konke engifuna uphendula. Bamba ngena la. Sibheke WhatsApp lapha. No. Yeah. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amagweja la ungitshela ngoba la uzothi umuntu wakhe angizothi ngithini. Showcase. All right, guys. My name is King Ginger Cream Dala Cream. We're on WhatsApp right now. We're about to tap the trend is type lapho uthi I love you. Siswami. Abakusheli. Uyamazi upheki. Pheki wakuphi? Uyacula. Khona umusisi wasePitori kuthiwa upheki. Aculayo. Naye ushayile isitayela, ubeshayile isitayela sakhe ekhanda. Hayi wasePitori. Cula kamnandi. Angizwa. Ama message ami nje lawo. Delete ke lapho I love you makuvela ama message yakho type uthi sex. Sibone ukuthi kuvela ba lapho. Awunalo mhlawumbe italent lokucula sisi. Angaze ngicula kugcina esikoleni. Wena uqala amaculo. Angicala ke emthandazweni. Ayeyeyey. Akunalutho akuvela mina la kuphela. Delete type uthi manje. Uqale Mangicela imali kuma. kuzovela. Oh, And asinankinga noma. okay. Awuyazi nale ngoma ethi nje I can't wait to marry you. Yes. My love. Hayi. All right. Delete. Type uthi come outside. Outside. Yeah. Angazi ukucula. Yeah. La mina lo come out. Kusumsaphi sumkhipha. Hayi phela njengoba siphuma nje. Siyaphuma nje manje ubese we are going out. Ngithi kusuke ngifikile nami uzomlanda ngithi come out. Okay, ngicela ungidilisele lapho ngifakele i-emoji yebrinjolo, ipentshisi nalamanzi athi hlwa empophoma. Uyawazi. Sister. Usho phela kancane. Angikwazi ukucula mina. Iliphi talent onalo? Talent. Anina talent wena nomuntu wakho?
Sinama-talent, iziphiwo nama-talent futhi ziningi. Nangu umuntu engimthembayo. Nalo ithalente lokucula kodwa hayi njengamanje. No phela mfethu kuvelani? Manje kuvele into zami la manje Phela fanele ungitshele ukuthi kuvele into zakho. into zami phela manje Awuthi ngibone. uzoblinjole lana. Hayi khululeka. Into zakho ngempela. Ngaba sesicabene. Oh, Ngaba sesicabene yazi. siswami Yebo. Facebook now. Uthe usebenzisa. Uyo angikisifethu. Wakawuthanda. Ya hayi kwakuyizivumelwano. Uzizwe njani kodwa njengoba usungenile efonini yamuntu wakho angathola lutho? Naye ngangijabulisa lokho. Chaza ukuthi impela Thembeke lo mntwana. Mnika ifoni yakho. Ifake esikhwameni. Awuthiyami. Hayi sesizobaleka. Angivulela la. Awuthiyami. My sister ya. Yabo message yaqishelana. My sister uthi uwone talent lokucula. Ya hayi lutho hayi ukuthi ngiyacula usho hlobo lutho Kukwena ufuna lamangenaye. unicula liphi? Nawo WhatsApp. Hayi vela Mase kumina. ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye izinja lezinye ifebe la ungitshele ngoba lezo ifebe yize zobe idliwa umuntu wakhe. Angizwe ukuthi ngithini. Uzocula ina uthi yami noma mhlawumbe akhona amaculo amaningi athambile. Alright. Ngicela ungitypela lapho uthi ngiyakuthanda. Ngabe Izwi lami lishiye. lishwele. Angeke ukwazi ngisho nanokushayela lithi my love. Uthando. Yeah. Uthando bani uthando? Thanda nje phela umuntu kaSiphe. Umuntu kaSiphe ufuna nefonini yakho uyamthanda nawe? Wayefake lokho njani wathi angimathaphise lapha. Kahle. Usweetness yena ubani ngoba phela nanginosweetness uyavela. Ubani usweetness? Ngathi ngibona. Mawusamazi. Hayi ngiyabuza ngithi ubani usweetness? Awusamazi ngisweetness. Usweetness usebenza naye Sweetness. Usebenza naye uphinde umthande wena futhi usebenza naye. Uthi uyamthanda. Hayi wena ungijwayela. Sister musukule Wena ungijwayela kamshaya ngale phone. Nongamshayi sister. Uba sweetness athi sister ngicela uthathe uthi sex lapho sibone sweetness yavela yini. Yawulalela. Imali mfethu yabona ukuthi wenzani. Yindaba mfethu ubani sweetness. Ubani ulokhuzana. Uthanda. Kahle ubani futhi kahle holovela. Kanti wena mfethu ujola nobani? Kahle uhlobo njani lo muntu wena? Ya uzoyithola uhlobo njani lo muntu? Olethe ifoni yami. Hey, uhlobo njani lo muntu wena? Utshela ukuthi usile la wena. Utshela ukuthi usile. Uhlobo njani? Unentombi engaki wena uyi1? Unentombi engaki? Anginandaba nabo. Anginandaba vele mina okwami nawe vele kuyaphela nje namhlanje. Bazohamba vele uzohamba nabo. Uzwile ukuthi okwakho. Uzwile okwakho kwenzakala? Ukudelela ngani? Usukusabisa ingane wena. Sweetness. Ubani ukatleho? Phela ngizokudila nawe mina makuthi unenkinga ndoda. Awubona Gogoza ke mina. Gogoza mina. Bengishaye ke mina. Ukushayela ukuthi uyafeba. Ulala nabo sweetness engabazi. Eclint isebenzisa icondom no sweetness. Udlise bani? Osho uyadlala. Icondom kodwa wena uyise. Ingqondo ngathi Wayekele nothando ungabadlisi. Omelena Wayengabadlisi uthando bakho. Awumele ufake uziyamlandela wena. Wayengabadlisi uthando. Sister. Wayengabadlisi uthando bakho. Sister. Wayengabadlisi. Awuthi she's khona sengane sister musukhumula. Sister musukhuluma. Miyeke woza sister. Thatha isikhwama sister. Hayi sisikora wena. Uyazisilima ngithala nawe la. Ikhondomu yona. Ikhondomu. Angijwayela kabi na. Uyayazi yona ikhondomu. Uyayazi flavor. Strawberry. Nothing ungena next. Condom noma ekabanana. Namhlanje ngitshela ngabo sweetness. Wenza isilima. Ngitshela ngabo sweetness wena. Ukwenza isilima ngani ingane? Ingane wenza isilima. Hambe wo sweetness uphume kimi. Usineze umuntu engisebenze ngiyachazela nje. Qaleni ukumuza. Simfonele ke. Simfonele. Fonela yini? Oh yabo? Yayibo uthi njani? Yabona ngiyahalela mina. Uthi ini manje? Sister ngakwenza kabi wena. Ngikushaya. Ngizongijwayela kabi. Ushaya bani? Shaya manje. Ngeke umshaye. Ngeke umshaye. Shaya manje. Uyaqala ugonywe yimi, uyaqala Hambe khona zakho. Shaya manje. shaya. Khulumela kude. Ya vele uhambe. Vele ujombe igate lakini leli. Jombe igate. Sister sazoqhubeka ukujona nalo. No ngiright. Ngihambelana idilozi lapho. Ngiright. Hey, uyakupha lona. Idilozi. Hambelana idilozi lapho. Ukahle bo wena. Ngizobuyisa konke bengikwenzela kona mina. Konke. Angenziwa kanjalo. Oba. Obo Ngiclose ngenziwa. engiyisayine nawe. Uzobona ke namhlanje ukuthi mina ngowakuphi Ngisayine close nawe mina. ngubani. Wena uyangisukela. Hayi. Asakufuni ingane. Wena umsukela. Hey wena. Azokusondela. Hayibo.
ufuna ukubonani wena Seziqenge lapha. ufuna ukubona amabele enyoka yini Uboshwe nempande yini uboshiwe lapho? Yabona wena. Uboshwe yini? khuluma nami awubambe la sister Khuluma nalo. manje indaba makhuluma ngathi ukhona Thumela ikhola zakho wena. Ngizongithumelela ikhola. sister ibuhamba ngifuna ukusala nendoda yakho la ngithi uyibonda hamba sister Uyala. hey ngabiza ingane kanje wena Yewena. awume wena ngifuna ukuxoxa nawe wena hey awumbambe welcome lo kwesithi ukukhuluma naye Mfethu umuntu wami. ufuna ukubonani wena Yabona sowenzela. indaba mfethu ngikhulume nawe ngikuhlonipha wena ubonisa ukungidelela Kanti indaba wena mfethu ubhebhesela lo muntu uthi angimphephethe ngani indaba wena ubukise ngale ngane wena ingane ibikhuluma nawe ngibukisa kanjani ngalo. ufebelani Wena ufebelani? uyazi unyabashami nabantu abafebayo Wena ufebe wena. uligqokile ibhande lapha awunginike ambambe Dlamini hey mbambe aninginike ibhande hey mbambe Ana mfethu. mana yani mbamba leyo nje leyo tulusa wena Ana mfethu. hey tulusa Dlamini mbambele yena lo mbane mbambe Dlamini ngifuna ibunu phesele phansi Dlamini ngiyabonga bhuti awu ngiyabonga ngane kamama ya injani manje injani manje injani manje phoyisanani injani manje ufuna kuphinde Angiphinde. uyaxolisa enganeni Ngiyaxolisa kakhulu. awuthi ubokugcina hey usekususa isandla Mana mfethu mana. yini indaba Sikhuluma mfethu. ya ngilalele wenziwa yini mfethu ukuthi udelele lengane Ngiyaxolisa mfethu ngiyaxolisa. uyayifebela iphinde ngikhalela nje ukutuba la awumnyuse ngihlabe nje la eqolo uthini Ngiyaxolisa man. okay miyeke welcome lo mshiyelele la buyela kini King Ginger Cream Dala Cream amandla ebhandeni amandla Ebhandeni. abafebayo ebhandeni Ebhandeni. take me to kwabafebayo Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream Dala Cream intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake